Siyazi ukuthi kunombango phakathi kwey'nsizwa ey'mbili uKhuzani Mpongose noLegend Manqele emva kokuba bethembisane izimali. Phela-ke uLegend Manqele uyena obeshutha uhlelo iKhuzani obedlala njalo ku-SABC 1 ngama-weekends. UKhuzani ukala ngokuthi uLegend Manqele akaze amkhokhele imali ababevumelane ngayo mayelana nokushutha kohlelo. Uthi khala ngokuthi futhi uma sekumele amkhokhele noma uma waphathwa eyimali uvele achaze, lokho-ke akumphathi kahle neze. Umbango wale mali ugcine usudala ingxabano phakathi kwabo. UKhuzani uphostile laphana Facebook ukuthi akasenandaba na-season 2 yena ufuna imali, hhayi okunye. Wasephinde wabhala futhi ukuthi hhayi bo, le ndoda lena yindaba ivele ichaze uma ukuthi yena ufuna imali yakhe. Yena akafuna ekuchazelwa manje, ufuna imali yakhe and into esimdina ukuthi le ndoda le eyakwaManqele, akazi ukuthi isibongo sakwaManqele wayezweni Nkosi impela. Baphawulile abantu abangekho ehlangothini likaKhuzani bathi uyalayeka vele lo mjida lo uthanda ukukhuluma, bembeka nje kanje. Abasohlangothini lakhe bamgxekile uLegend ngokwenza isenzo esimbi kanjena. Imbongi yaseMlazi ilokhu ijabulile-ke yona ngalesi senzo esenziwe uLegend, engeke ngigagule-ke ngegama. Emva kokuba-ke phela nayo ikhala ngokuthi uKhuzani kwakumele ayikhokhele imali yakhe, wangayikhokha.